بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qhubeka nezifundo zencwadi Al-Aqidatu Sahiha wama Yudaduha, okuyincwadi eyathathelwa kwinkulumo yenzululwazi inguqulu uSheikh u-Abdul Aziz ka-Abdullah Kabhaz, Allah abe nomusa kuye. Kanti le ncwadi idalula noma idingida lezi zinto eziphathelene nalokho iMuslim ekumele likholelwe kukho, okuyikho okufanelekile nokulungile. Kanti-ke esifundweni esidlule sithathe lapho khona inzululwazi uSheikh u-Abdul Aziz edingida mayelana nokukholelwa ku-Allah odabeni oluphathelene namagama nezimfanelo zakhe. Kwingxenye yokuqala uSheikh akhulume ngayo mayelana nokukholelwa emagameni ka-Allah nezimfanelo zakhe. Udalule udaba oluphathelene nemigomo noma eliphathelene nezimiso ey'qondene nalokho, lapho khona ethinta udaba lokukholelwa kumagama ka-Allah enjengoba efikile noma etholakele ngayo incwadi ka-Allah i-Quran, nakanjalo futhi ngendlela isunna ewathule ngayo, kanti futhi kube kugwenywa ukuwahlanezela noma ukwaphika okanye ukwafanekisa noma ukwafanisa, uwaqhathanisa nawezidalwa noma uwanikeze ezinye iy'ncazelo ezingahambisani nakho lokho noma ezingahambisani nalezo zincazelo ey'qukethwe yiwo zoqobo, okuwukuthi eziqukethwe yiwo amagama ka-Allah ney'mfanelo zakhe zoqobo. Kanti uSheikh rahimahullah waphinde wadalula nodaba lokuthi uma ubheka lezi ezinye iy'nhlaka zabantu, uma kuziwa kulolu daba uthola bengasebenzisi kunokuziphikisa emboneni noma ey'misweni abazisebenzisayo ekuthenini uba bengahambisani nendlela yabantu besunna nebandla, okuthi laba abalandela iQuran nesunna ngokwendlela yokhokho abalungile amasalafu salih, uthola ukuthi kuba khona ukuphikisana endleleni ababuka ngayo lawa magama, ngoba babeka umthetho noma babeka isimiso esithile ekuzeni emagameni ka-Allah ney'mfanelo zakhe, kujike futhi kube khona okuthize okuphikisanayo nakho lokho. Kanti-ke lokhu akufani mangabe ubheka kubantu besunna, njengoba-ke uSheikh eqhubeka kulolo daba okuyingxenye yesifundo sethu nathi esisithathayo. Uthi-ke uSheikh, amma ahlu sunnati wal jamaa, uthi kodwa abantu besunna nebandla ijamaa, فأثبتوا لله سبحانه ما أثبته لنفسه في كتابه الكريم أو أثبته له رسوله محمد صلى الله عليه وسلم في سنته الصحيحة إثباتا بلا تمثيل، ونزهوه سبحانه عن مشابهة خلقه تنزيها بريئا من التعطيل، ففازوا بالسلامة من التناقض وعملوا بالأدلة كلها. Uthi-ke kafushane uSheikh ngalolu daba uthi kodwa abantu besunna nebandla, abantu besunna bona bavume futhi bakuthula lokho Allah noma lokho kuphathelene no-Allah ophakeme ophakeme phezu kwezinto zonke nokhazimulisiwe, lokho yena u-Allah akuthulile ngaye nakuvume nakushilo noma akudalulile ngaye uqobo lwakhe encwadini yakhe ehloniphekile. Kanti noma kube yilokho kudalulwe ngayo Allah, kudalulwa umsithunywa sakhe uMuhammad, ukuthula nezibusiso zika-Allah zibe kuso, lokho okuqukethwe kwisunna, ukuthi kwisunna kamembulelwa, okuyimfundiso zikamembulelwa as-sahiha, lezo ey'qinisekisiwe ney'lungele ukusetshenziswa njengobufakazi, ithbatan bila tamthilin. Uthi kanti lokhu bakwenza ngendlela enjani? Ukuvuma lokho okuphathelene no-Allah ngaphandle kokumfanekisa noma kokumqhathanisa, ukuthi ukufanisa u-Allah ney'dalwa zakhe ngokwendlela yamagama ney'mfanelo zakhe. Wanazzahuhu subhanahu an mushabahati khalqih, kanti futhi u-Allah bamqhelanisile u-Allah ophakeme nokuthi afaniswe noma aqhathaniswe noma afanekiswe ngendalo noma ngey'dalwa zakhe ngendlela enjani? Tanzihan bari'an min at-ta'til, lokho kuqhela noma lokhu kuqhelelanisa u-Allah okungaqukethe kuyo
ukuphikisa noma ukuphika okanye ukuchitha amagama ka-Allah. Okuwukuthi yize uma ngabe besho okuthile okungafanelekile ko-Allah ukuthi lokhu akufanelekile ngo-Allah, bakwenza ngendlela engenaso isidingo sokuthi kube khona i-ta'til, okuwukwachitha noma ukwaphikisa amagama ka-Allah, okanye nakho ukuwahlanezela, uwashintshe angabi ile ndlela u-Allah athi uma ngabe ewadalula ngaye, esitshela ngaye, noma umembulelwa wakhe esitshela mayelana no-Allah, bese kugcine sekushintsha umqondo oqukethwe yilawo magama noma yilezo zimfanelo. Usethi-ke fafazu bisalamati minatanaqud, uthi kanti-ke ngalokhu bazuza abantu besuna, bazuza ini? Ukuthi baphephile ekutheni babe nokuziphikisa, babe nokuziphica-phica, okutheni inkulumo yabo iziphikise yona, kokuthi bangalali bephenduka uma kuziwa odabeni oluphathelene namagama ka-Allah nezimfanelo zakhe. Uthi-ke wa'amilu bil adillati kulliha, kanti futhi basebenzisa bonke ubufakazi, babusebenzise bonke ubufakazi. وهذه سنة الله سبحانه في من تمسك بالحق الذي بعث به رسله وبذل وسعه في ذلك وأخلص لله في طلبه أن يوفقه للحق. Uthi-ke uSheikh rahimahullahu ta'ala, uthi-ke kanti le indlela ka-Allah ophakeme nophezulu, kulowo obambelela kulo iqiniso lelo Allah alithumela nethunywa zakhe. Lowo muntu ozikhandlayo, ezikhandla, ejuluka, efuna lokho ukuthi ezikhandla ekufuneni bonke ubufakazi nokufuna iqiniso. Wa akhlasa lillahi fi talabihi, kanti futhi emsulwa ekufuneni kwakhe lelo qiniso. An yuwaffiqahu lilhaq, ukuthi indlela ka-Allah ukuthi umuntu kanjalo u-Allah uyaye amphumelelise, amlekelele ekuthenini agcine elizuzile ngempela iqiniso. Kanti-ke kulokhu kulomusho noma kuleli phuzu uSheikh rahimahullahu ta'ala uveza udaba olumqoka mayelana nomphumela wokulandela ubufakazi bonke obukhona, ngabe kwe-Qur'ani noma obesunna, inqobo mangabe kuqinisekisiwe. Kanti-ke abantu besunna obathola benjalo. Kanti abantu balezi ezinye izinhlaka, amafiraq, okuwukuthi laba abangamaqembu abaqembukile endleleni kamembulelwa neyamasahaba, ubathola bona bethatha ubufakazi obuthile beshiye obunye ubufakazi, ikakhulukazi uma kuziwa odabeni oluphathelene namagama nezimfanelo zika-Allah. Kanti futhi uma ubheka kule kwakushilo ngaphambili, kukhona abathi uma bevuma amagama nezimfanelo zika-Allah, bese benze sangathi u-Allah uyafana mhlawumbe nezidalwa zakhe, ngokuthi bemqhathanise noma bemlinganise nezidalwa zakhe. Kanti-ke abantu besunna abakwenzi lokhu, kepha futhi noma bekhona abakuphikayo noma abakunqabayo ngoba kungamfanele u-Allah, abakunqabi ngendlela yokuthi kugcine sekuba khona ukuphika okuthile okuphathelene no-Allah, njengalabo othola ukuthi sebeze bajije noma behlanezele iy'ncazelo zamagama ka-Allah noma iy'mfanelo zika-Allah, benikeze enye incazelo kunaleyo kuyiyona eyoqobo, okanye beyiphike nje ngokuphelele leyo ncazelo, okanye bephike ngisho nalo lelo gama okanye leyo mfanelo, ukuthi u-Allah ingasetshenziswa noma u-Allah angabizwa ngayo. Usethi uSheikh wayatharu hujjatuhu kama qala ta'ala, uthi kanti nokuthi ubufakazi buyamgqamela lowo muntu, kufana nalokhu Allah akushilo mangabethi bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ukuwukuthi-ke u-Allah uthini mayelana nalokhu? Uthi bal naqdhifu bil haqq, ukuwukuthi sichoboza ngeqiniso amanga, okuwukuthi iqiniso liwaqotha ekhanda amanga, fa idha huwa zahiq, ngaleyo ndlela aze amanga ashabalale. Uphinde athi u-Allah wala ya'tunaka bimithlin wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Uthi-ke u-Allah futhi abezi kuwe nomfanekiso ngaphandle kokuthi thina siza neqiniso, kanti futhi siza nencazelo
ekuyiyona esezingeni eliphezulu nencazelo ephelele. Usethi-ke uSheikh ngalokhu, waqad dhakara al-Hafidh ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi al-mashhur inda kalamihi ala qawli Allah ta'ala. Uthi-ke kanti al-Hafidh ibn Kathir, Allah abe nomusa kuye, wathula kwitafsiri eqavile yakhe ekuyitafsiri yeQur'ani mayelana nenkulumo yakhe uma echaza noma ekhuluma ngalokho okuqukethwe noma okushiwo ngo-Allah. U-Allah mangabe ithi inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin thumma istawa ala al-arsh. Al-aya, uthi-ke uSheikh uma ngabe u-Ibn Kathir ekhuluma ngalolu daba laleli aya lapho Allah ethi impela inkosi yenu ngu-Allah lowo odale amazulu nomhlaba ey'nsukwini eziyisithupha wase ekhuphukela ngenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi. Usethi-ke uSheikh kalaman hasana, nokuwukutheni uqhubeka ekutheni u-Ibn Kathir wakhuluma inkulumo enhle kakhulu uma ephawula ngalo leli aya uSheikh al-Dalulile. Usethi-ke fi hadha al-bab, kulolu daba noma kulesi sihloko, yahsinu naqluhu hahuna, uthi-ke kanti kulungele ukuthi nathi sikubuyise lokhu, sikubuyekeze, sikuthule lapha okuwukuthi kuyona le nkulumo ukuthi nalo lokho kwashiwo Ibn Kathir ukuthi uSheikh naye akuthule kule nkundla ayikhuluma kuyo. Uthi-ke li'idhami fa'idatihi, ngenxa yobukhulu nezinga eliphezulu lomvuzo oqukethwe yilawa mazwi ashiwo Ibn Kathir. Usethi-ke qala rahimahullahu ma nassahu للناس في هذا المقام مقالات كثيرة جدا، ليس هذا موضع بسطها، وإنما نسلك في هذا المقام مذهب السلف الصالح. Ingxenye-ke yamazwi ka-Ibn Kathir rahimahullah uSheikh ayisebenzisayo lapho ethi wathi khona kulokhu akubhalayo ebantwini, uma kuziwa kulesi sigaba noma uma kuziwa kulolu daba kunezinkulumo eziningi kakhulu, kanti-ke akusiyona isikhathi noma akusiyona inkundla yokwenaba kakhulu ngakho lokho. Wa innama nasluku fi hadha al-maqam madhhab as-salaf as-salih. Uthi kepha kunalokho kuphela uma kulesi sigaba sihamba ngendlela yalabo abangamasalafu as-salih, okhokho abalungile, ukuthi kungamaswahaba nabafundi babo nalabo abafunda kubafundi bamaswahaba, ukuyibona-ke ekubukelwa kubona indlela yokuthatha iy'mfundiso zeQur'ani nesunna ekuyiyona ndlela-ke ephephile kuwo wonke umuntu. Useyababala u-Ibn Kathir rahimahullah uthi Malik wal-Awza'i wal-Thawri wal-Layth bin Sa'd wal-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq bin Rahuwiya wa ghayrihim min a'immati al-muslimin qadiman wa haditha. Usedalula abanye bokhokho abalungile nabaqotho amagama wabo, kokunjengo-Malik, kube u-Awza'i, kube u-Thawri, kube u-Al-Layth bin Sa'd, kube u-Al-Layth ka Sa'd, kuzoba u-Shafi'i, kube u-Ahmad, kube u-Ishaq ka Rahuwiya, nabanye futhi ngokunjalo ababe ngabaholi nezingqungqulu nosolwazi abakhulu enkolweni esikhathi sasendulo kuze kube nasesikhathini samanje. Uthi-ke huwa imraruha kama ja'at min ghairi takyifin wala tashbihin wala ta'til. Uthi-ke leyo ndlela yabo kwakuyindlela yokwenza njani, eyokuwathatha enjengoba enjalo amagama ka-Allah nemfanelo zakhe, kama ja'at, njengendlela afike ngayo nafinyelele ngayo kithi, ngabafinyelele ngayo ngama-aya eQur'ani okanye afinyelele kithi ngembiko amahadith. Uthi-ke min ghairi takyifin, ngaphandle kokuwanikeza ubunjalo noma ukwanikeza ukwachaza isimo, wala tashbihin, nangaphandle kokuwafanisa noma uwaqhathanisa, wala ta'tilin, kanti futhi nangaphandle kokuwachitha okanye ukuwahlanezela. Wadhahiru almutabadiru fi adhani almushabbihina manfiyun anillah. Uthi-ke kanti lokho okufika
okufika kuqala emiqondweni yalabo abaqhathanisa u-Allah nezidalwa zakhe, manfiyun anillah, yinto-ke le echithwayo engavunywa futhi engahlanganiswa no-Allah, ukuthi kuyachithwa-ke lokho umuntu okufika lowo oqhathanisa u-Allah nezidalwa zakhe, uma ezwa igama lika-Allah elithile noma ezwa ngemfanelo ethile ka-Allah, lokhu kuyinto enqatshiwe nechithiwe engafanelekile. fa inna Allaha la yashbihu shay'un min khalqi wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ngoba impela u-Allah akukho nalutho olufaniswa naye ezidalweni zakhe. Wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kanti kushekhi lo musho wengeza ngamazwi athathelwe emazwini ka-Allah mabethi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ukuthi akunalutho neze olungafaniswa no-Allah noma olungaqhathaniswa no-Allah, kanti u-Allah uzwa konke futhi ubona konke. Usethi kushe Ibn Kathir, bal al-amru kama qala al-a'immatu minhum Nu'aym bin Hammad al-Khuzai, Sheikh al-Bukhari, uthi kunalokho umthetho nendlela ekuyiyo injengokusho ifana nalokho kwakushiwo ngomunye wama-imam. Omunye wawo lawo ma-imam noma labo baholi enkolweni ney'nququlu zenkolo kwakuwubani? KwakunguNu'aym kaHammad al-Khuzai, okwakunguthisha usheikhi ka-Imam al-Bukhari. Usethi-ke qal man shabbaha Allahu bi khalqihi kafar wa man jahada mimma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar wa laysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbih. Ingxenye yamazwi ka-Nu'aym kaHammad al-Khuzai uthi man shabbaha Allahu bi khalqihi, lowo ozofanisa u-Allah nezidalwa zakhe, kafar, lowo-ke uphikile ukholwa, akasakholwa, siyena umuntu oyikholwa. Waman jahada mimma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar, kanti futhi lowo ozophikisana nozolwisana nalokho Allah azichaze ngakho nazithule ngakho, yena uqobo lwakhe, lowo muntu-ke owenza lokho, ophikisana nalokho, naye futhi uphike ukholo, okuwukuthi ulahlekelwe ukholo lwakhe. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam tashbih, kanti-ke akunalutho kulokho Allah azichaze ngakho nazithule ngakho, kanjalo nalokho isithunywa sakhe esimthule ngakho u-Allah, akukho lutho kulokho okufanayo noma okungafanekiswa no-Allah okanye kungathekiswe ngakho. faman athbata lillahi ta'ala mimma waradat bihi al-ayatu as-sariha wal akhbaru as-sahiha ala al-wajhi alladhi yaliqu bi jalalillahi wa nafa 'anillahi ta'ala an-naqa'is faqad salaka sabila al-huda. Uphinde athi uNu'aym, wallahi benomsa kuye, uthi-ke kanti lowo ovuma nothula lokho u-Allah noma lokho ovuma ngo-Allah, lokho okuqukethwe ngama-aya, amavesi acacile mayelana namagama nemfanelo zika-Allah, kanjalo nalo futhi ovuma nothula kunjengoba kunjalo lokho okutholakala kwimibiko eqinisekisiwe nelungelo ukusetshenziswa njengobufakazi, ngamanye amazwi ama-akhbar as-sahih, okungaba ngama-hadith njalo njalo, ala alwajhi alladhi yaliqu bijalalillah, ekwenza lokho ngendlela leyo efanele ukuphakama nobukhulu buka-Allah. Wanafa 'anillahi ta'ala an-naqa'is, kanti futhi wakuchitha noma ngabe yini eyisici, wayichitha ekuthenini angayiqhathanisa noma angayidalula ngo-Allah, ukuthi uyakuchitha lokho ukuthi Allah akanasona esisodwa isici. Usethi-ke faqad salaka sabila al-huda, umuntu owenze lokho uzobe elandele indlela ekuyindlela yokuholwa ngendlela yeqiniso. Kafushane ukubuyekeza lokhu okudalulwe kulamazwi kaNu'aym kaHammad, wallah benomsa kuye, yilokho okucacisa mayelana nalezi zinto ushekhe akhulume ngazo ngaphambili.
ekuthenini abantu abangalandeli indlela yesunna bavame ukuthi bethi begwema okunye bewele kokunye. Abanye uma bethi begwema okunye bewele kokunye, ngaleyo ndlela kube khona ukuziphikisa ukuthi balala bephenduka kulezi zinto. Kanti-ke umuntu wesunna akakuphiki lokho Allah akudalulile ngayo, lokho Allah akushilo ngaye, okukuthi athbata lillahi ta'ala ma wasafahu binafsu, ukuthi usuke edalula lokho Allah azithule ngakho yena. Lowo muntu uyakwamukela lokho, akholelwe kukho, akholelwe incazelo equkethwe yilokho, ngaphandle kokuthi afanekise u-Allah nedala zakhe, kanti futhi ngaphandle kokuthi adalule noma azindle ngobunjalo balezo mfanelo zika-Allah nalawo magama wakhe, ukuthi akanjani ngokwendlela eqhathaniswa noma ngokwendlela atholakala eyiyo ey'dalweni zakhe. Ukwenza isibonelo nje esingaba seduze, ukuthi ngoba u-Allah edale iy'dalwa ey'bonayo ekubeni no-Allah ebona, lowo muntu akakufanisi ukubona kuka-Allah nokubona kwey'dalwa zika-Allah. Kanjalo nokuzwa kuka-Allah akakufanisi nokuzwa kwey'dalwa zika-Allah. Ngani? Ngoba uyakuvuma ukuzwa kuka-Allah, kodwa uyakwazi ukuthi ukuzwa kuka-Allah akukho lutho okungafaniswa nakho. Kanjalo nokubona kuka-Allah, kanjalo nobuso buka-Allah, kanjalo nokukhuphukela kuka-Allah ngenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi akuqhathaniswa nalutho ezidalweni zakhe u-Allah. Kanti futhi khona kunjalo akuphikwa lokho ngo-Allah, njengoba eshilo no-Ibn Kathir ukuthi uma kuziwa odabeni ley'mfanelo zika-Allah, laba baqhathanisa u-Allah ney'dalwa zakhe, lokho okufika emqondweni yabo uma bethatha amagama ney'mfanelo zika-Allah, bese kufike lokho okufika emqondweni yakho, lokho kuyachithwa. Yikho lokho kuchithwayo, akuchithwa amagama ka-Allah, akuchithwa iy'mfanelo, akuchithwa imiqondo equkethwe yilawo magama ney'mfanelo zika-Allah. Kuphela kuchithwa lesi sithombe esikhandeka emqondweni yabo, noma lowo mdlinzo osuke ufika kubona owokufanisa u-Allah ney'dalwa zakhe. Kanti futhi ngakolunye uhlangothi, lokho abakuphikayo ngo-Allah baphika lokho u-Allah akudalulile ukuthi akumfanele, akufanelekile, njengokuba nendodana, njengokuba nezimbangi, njalo njalo, njengokufa, zonke izinto ey'phathelene no-Allah lezo ey'chithiwe. Nakho futhi lokho bakuchitha lokho ngokwendlela ehambisana nobukhulu nezinga lika-Allah, njengoba-ke konke okuphathelene namagama ney'mfanelo zika-Allah kuthathelwe kwincwadi ka-Allah i-Quran, kanjalo futhi kuthathelwe kwisunna. Abazikhandeli okwabo, abasunguli okusha, abaguquli lokhu Allah abanikeze kona, bekuhlanezele bekwenze kube ngenye into. Enye izinto-ke uSheikh rahimahullah akhuluma ngayo noma ayidalulayo uma kukhulunywa ngalokho okuphathelene namagama nezimfanelo zakhe, sizosigoqa lapha lesi sifundo ekuyisifundo sesihlanu, kanti ngaphansi kodaba lwensika yokuqala ezinsikeni nezisekelo ze-iman noma izisekelo zokholo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.